Easy rider on the highway. Station wagon going slow. Poison bafanya so strong ngaka. Okay, baba. Uhlala phansi. Udle baba ngiyazi ube nosolude ukhathele. Simple. Baba uyazi la usiqalile. Ngisatshekile. Inyama ayikho. Mina ngihola njalo mina ngolesihlanu. Hola njalo ngolesihlanu. Umhlaba namhlanje. Umhlaba. Uzongilisa amasi. Faka inyama. Oh, ma'am. Sipho isabhesha yakwethu nekhele njani? Ubhizi, uzongitshela ukuthi ubhizi wena. Mina wenza yonke into la, uzongitshela ukuthi ubhizi. Ingane ilele Hlana. Sipho hayi nje. Ma'am. We have to stop the cycle. When kids see violence, it stays with them. For their future, we need to take care of ourselves and stay safe. Together, we can end the silence, stop the violence, and make a better future.